Awusho-ke Dineo, uphumaphi emva kwesikhathi esingaka? Ndiyayazi ndihamba ndingatshongo, kodwa kanyanzelekile uba ndiye e-Eastern Cape. Utata wayendifuna. Ish, yazi angazi ngithini kuwena Dineo. Ngangakaze ngicabanga ukuthi ngeke ngiphinde ngikubone empilweni yami. Nami bengicinga kanjalo, kodwa jonga ngoku siphinde sabonana futhi. Ungangizwa kabi. Kodwa indaba ukhetha ukubuya uzongibheka emva kwesikhathi eside kangaka. I don't know how can I answer your question, but I have to. Okay, Sizwe, to be honest, ndiyakuthanda. Akekho nje umfana endike ndadibana naye ondonwabisa njengawe. Kodwa mina Dineo sengidlule ey'ntweni ey'ningi kabi. Sengike ngaganwa, ngabulala umakoti kanye nomngane wami. Andirhaleli nje nosazi isizathu saloo nto, kodwa mna into endinesho ngayo uba you won't do something without a reason. Kona ungalisho uliphinde lelo, kodwa ukubulala umuntu akusona isinqumo esilungile leso. Umama ungixelele uba bukade ubanjiwe. There's no need to worry about anything because you've already faced the consequences of your actions. Yize kunjalo, kodwa kubabuyise ngababulali. Mamela Sizwe, njengangoku there's no need to blame yourself about anything. Vele nje uqhubeke nempilo, uyeva? Ulibale nje ngezinto ezidlulileyo. Kodwa abantu ngeke badlulise okwenzekile. Bona ngiyohlezi nje ngiyisilwane. Nantso ke ingxaki yethu. Xa sizokwenza into thina, siqale sijonge uba abantu bazothini, abantu bazokwenza ntoni. Vele nje wena ulibale ngabantu, wenze nje into ezonceda wena wedwa. Mawusho njalo-ke ngiyakuzwa. Ungcono ke xa undiva, ungandivi nje ke, wenze something. Okay ke, what about us? Ngoba sihlukananga. Ish. Dineo mina angazi ngithini ngoba mina nawe sesiphila iy'mpilo ey'hlukene. Kumanje nje angazi ukuthi ngenzeni ngoba Hamba la wena, hamba! Hamba la! Hamba! Hamba Themba!